Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm John Bafen, my brother. Ikamabanu Pumagupi. Mina bambiza ngo captain my captain. Yeah, captain my captain. Uyabona Thibo? Yeah. Before ngikhuluma right. Yeah. Ugqoka ibuko. Bona ngizokubona kahle. Yeah. Uyayibona into yakho. Yabaphu. Mina into enza isho Thibo. Uthi? Ngosuku la namhlanje. Yeah. Uyabona Kaizer Chiefs? Yeah. It's my DNA. Yes. DNA. Kodwa into enzekele la egroundini. Yeah. It's sad. Yeah. Uyabona thina njengama fans. Yeah. We're playing inside the ground. Yes. Into engizokutshela yona Thibo. Yes. Ngoba if it wasn't for fans namhlanje Thibo. Yeah. Hayi Kaizer Chiefs edlala ikaka. Idlala ikaka. Ngizoyisho nje straight. Yazi ukuthi iwinile but thina njengama fans Not hip. bese ngo number 12 sisebenze kakhulu. Thina njengama fans sisebenza igolu leliyana ngeletha ama fans. Kaizer Chiefs is not good enough. If uyibukile igame last week sidlala team yase DRC. Sure. Come on guys. Asikhuluma iqiniso. Ayikho lesidlala. 100 asenhlala umona. Mina into engayisho ngithi mina iChiefs inama player. Yeah. But angazi noma ngoba ngeke ngithi mina coach nginabo assistant coach. Yeah. Kumele sibe icace leyo. Yeah. Sinabo assistant coach. Yeah. Yabona assistant coach bethu. They are trying. Yeah. But at this moment. Yeah. Kule season asifuni umuntu ozamayo. Sifuna abantu abadeliver. Thina sisebenza ngedeliver. Lezo experience. Ngoba uyazi into ukuthi siyakhala siyajabula kumele iphele Thibo. Ayisebenzi manje. Kodwa ke egcineni sithi we won't give up. Right for right. Kumnyama kubonga. Sohlala siyikhosi. Ezona into yakho. Ngibe sengigcina ngokuthi mina ke. Uthini futhi? Kusasa. Igame yakusasa. iPirates. Abakhumbule leyo. 6-1. Ayimphotha ngake kahle.